Ithangwaziseke mbukeli ke lapha ekhaya ukuthi engathi ke umlando namhlanje uzoyiphinda siyakhumbula ukuthi ke indishi efana nale ike yaba khona lapha na ke Olundi kwasi la khona ubhuti uMavava eyokhehla khona intombi yakhe ukhuzani ke umfoko kaMpungose abangasapholisa kaMaseko ke uma ebona ngene ichunu wasethi hayi ake ngilimbele umgodi nje ojulile ichunu ngilifake phakathi lijabula nje ichunu libona abalandeli balo kanti libiliselwa amanzi ngapha umfoko kakhulu ukuzala umfowampungoza uthi ngalo 2000 uphela ungizwe out Ay mbukeli ke lapha ekhaya ngathi ke kuphelile ngechunu uma ubheka ngoba ke nomshawodi ubela ubengabhedile ubengakwazi ukuqhubeka nohlelo kungakenzeki into esuke ishiwo uthi ke cha ngizwe mfoko kamchunu umcimbi awuzuqhubeka kuze kuba ukuthi ke wenza lento eshiwo yokuwe kuwena ungizwe ke ubesecela ke umshini ke lapha na ke i-speed point ukuthi akwazi ukuswapha waphinde futhi ke washo ukuthi ke imali ewucash akanayo kodwa ke ngo4000 wakhe azoswapha njengamanje uthi ke fuck off indaba yokuthi yaphuma ngo4000 wakhe you must fuck off usho njalo phela ngitshela ngo4000 you must fuck off Khangizu uyithatha ke imali ungizwe ngayikhiphi imali Cela mafethu mnikeze ungizwe fast masinyane kuyashasha yaphuthuma astate Umnikezi namba azotransfer le so wazi ukuphuthuma Konyana lenyalo nangu mathungwane namba mathungwane nayi namba Nayi namba mathungwane 079 Ay Hey oletela mphopho wena asiphatha usasa Baba futhi malini ho so ngasimlaleli ukuthi ngingamali funa isho lento afuna ukuyisho ngifuna okokuqala okungimangazayo ukuthi umcimbi ubulindungiswe yini njengoba uzokuzibula ngami nje mangifika yabona okokuqala manje ngimamgala okwesibili angiphathi ikhadi lakwasasa lakwa capital mina ngicela i-account okwesibili okwesibili oqala lokwesibili